AFCI is pink. Kalabeli banzi Ngqongqoshe weSulu Phila Kalabeli banzi Kalabeli banzi Ngqongqoshe weSulu Phila Phila Kalabeli banzi Kalabeli banzi Ngqongqoshe weSulu Phila Phila Kalabeli banzi Kalabeli banzi Kalabeli banzi
usuka kuwe. Umusa uphila phela kuwe. Bayethe Nkosi. Bayethe Nkosi. Jalo, Baba siyabonga egameni lika Jesu umusa wakho ngaka. Siyabonga dwala lamadwala ekuseni ubukhona bakho kule ndawo. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Baba usezokhuluma nathi ngoba Nkosi inceke yakho egameni lika Jesu. Amandla akho akho kube phezu kwakhe njalo egameni lika Jesu Kristu ophilayo. uNkulunkulu onamandla vula Nkosi inhliziyo yethu, uvule baba ingqondo yethu. Baba siyathulisa yonke imimoya, amandla omnyama okungantshontshisi lapha ekuseni ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Siyathulisa ukuxokozela ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi. Khuluma Baba ekuseni silalele in Jesus name. Amen. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane. Ukuba ngeyona Sunday besoqhubeka sikhuleke. Ngibeke bazalwane umthandazi. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane. Ubaba omalunga babumfundisi. Mama bazalwane ngiyacela nipheni isandla bazalwane. Ngibingelele executive committee. Bingelele obaba umama intombi insizwa. Ogogo omkhulu. Sunday school ngiyabingelela egameni lika Jesu ama ushers. Ngiyabingelela MC bethu bazalwane MC bethu. Siyabingelela kakhulu bazana abahlabeleli. Nkazimule siyabingelela egameni lika Jesu. Sibonga kakhulu bazalwane. More especially bazalwane ngihamba nonkosikazi bazalwane siyabonga kakhulu bazalwane. So bazalwane siyabonga kakhulu. Ndino seakhe siyabingelela. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje bengifisa sikhulume bazalwane ngaleli verse uMshumayeli chapter 10. Sibonge bazalwane ukuba nomama nobaba
abalolu hlobo bazalwane masibabiza nje esiphingo bafika bazalwane siyabonga kakhulu ukuba nabo bazalwane very supportive emsebenzini kaNkuluNkulu siyabonga ngifike la bazalwane ngemncane namhlanje kuthiwa inkonzo ama teenagers ngifike la ekhaya bazalwane ngemncane bengimncane bazalwane safike safundiswa uMiss Nomfundo esikhulisa bazalwane uMiss Nomfundo ngenilanga ovele wangenza ngawuthisha wama Sunday school and teenagers obazalwane ngibile uthisha ngibile uthisha ngafundisa ama teenagers in Sunday school. Haleluya. Nami ngangisamncane kodwa hayi shothi ayibona ipotential wathi ayingeke ngimfake. Ngingababala mfundisi Malungu engaba groom yabo nje uDavid yama students ami. Haleluya. Okazimula ama students ami nakho. So bazalwane besilete lekumnandi bazalwane sifundiswe Miss Nomfundo ingakho namhlanje ngithi kuma teenagers kuyahlaleka. Bazalwane ngiyakho ngithene lento yokukhonza umncane akuyona into yabantu abadala nawe yakho. Namhlanje ngizokhuluma kakhulu nje ngama teenagers. Ngizosho uthene kuma teenagers kuyenzeka. Ngathi ngamukela uKristu Jesu khona intombazana ngasekhaya yathene iwena wamukela into yabantu abadala uzohamba hambe uwe. Kwasho ukuthi yena ngibambelele kumuntu. Ngibambelele uNkulunkulu ongawe. Neyizona ntombazana ngoba mawu teenager yebo kesinye isikhathi uya ukufisa ukuthandazisa komunye umuntu omdala. Akukho wrong lokho. Kodwa ngifisa ukuthi yena ngilanga ufike udlule kulomuntu ofisa ukuthandazisa kwakhe. Ngoba nami ngafisa ngangithi mangithandaza ngilalela umfundisi uMaphumulo. Ngithi umfundisi uMaphumulo mayesethi nami ngithi akukho wrong. Kodwa funeke kwesinye isikhathi uphinde nawo udlule kumuntu. Bese ufuna ukuthandazisa okwakho uthandaza uNkulunkulu ngoba mawuthandaza so communicate wena noNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka naye umfundisi Maphumulo bethandaza naye ekhuluma noNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi yena angakabi matured enough. Akukho ngathini akulona icala lelo. Kodwa ufuna ukuthi masufinyelela uphinde uthi udlule futhi. Uthi yena sengifuna ukuthi mina ngikhulume noNkulunkulu. Hallelujah. So nami kwasho ukuthi yena angibambelelanga ke noma omamdladla laba ibona babekulento le ngithi mangihlabelela ngivimbe ngibona omamdladla ongibhekhela njengofikile ngibhekhela nje manje ngithi hayi ngishayele nala somamdladla baba kuzolunga kakuyindlela yokukhula ungakubalekeli uma uyiteenage ukukhula ngoba mawubalekela izifundiso ubalekela ukukhula. Wonke umuntu obalekela ukufundisa ubalekela ukukhula. Hayi ukuthi mawubalekela ukufundisa ubalekela mhlambe enye into ubalekela ukukhula ubalekela ukuthi yena ngelanga ukwazi ukuthi ufundise abanye abantu njengoba na ufundisiwe. Kusho ukuthi yena kubalekile ukufundiswa before ufundise. Ngoba akekho uthisha owuthisha engaqalanga wahlala edeskini. Okusho ukuthi yena nawe mawufuna ukufunda hlala. Wakwathundile ngelanga ngamukela ivangeli losofa bazalwane kashunyeza kaqede kahlala ekwi-home cell sahlala kuma-home cell ngoba i-home cell it's very important as a teenager, not as a teenager as umzalwane. Home cell it's very important. Yila ufundiswa khona ukuthandaza, la ufundiswa khona ufundiswe. Uma ubalekela i-home cell ubalekela ukukhula kwakho. So i-home cell noma inganzinyana kodwa kulwela ukuya kwi-home cell kule ngoba kunofakazi lapha abantu abazokufakaza abokuzosiza impilo yakho. So mawungayihambi home cell awukhule emthandazweni. Okusho ukuthi yena ilevel yakho yomthandazo iba ile level yokuzwa abantu ngesonto. Kanti funeke uye kwi-home cell la uzothola khona ukuthi yena ube nesikhathi sokuthandaza. Thina ke sindiso siyingane ngenxa ukuthi ekhaya bengasindisiwe. Lento yokuthi yena lento yokuthandaza babe bathi bangumsindo. Kanti kuma-home cell la ukwazi khona ukuthi uqaqeke khona ngoba ekhaya phela usayingane mabethe ekhaya uyapomporoza bangumsindo ngeke uzusho ukuthi ayingeke mina ngeke uzungitshele kodwa kwi-home cell la uthola khona amandla okuthandaza. So umthandazo it's very important. Ama home cell it's very important. Mawungahamba ama home cell as a teenager
kunento ongeke ozoyigeja endleleni kanti lezi zinto ozoyigeja izona zinto ozoyidinga kwi-future. Oh hallelujah. Awunikhuluma ne-teenage emdala. Hallelujah. Oh hallelujah. So namhlanje sizothena Umshumayeli chapter 12 verse 4 ngiyacela bazalwane. Umshumayeli chapter 10 verse 4. 10 verse 4. Uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho, ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Ukube bengiyiphi ihloko namhlanje indaba yami ibizothene ungashintshi indlela oyiyo noma indlela uNkulunkulu akufuna ube yiyo ngenxa yezimpo ohlangabezana nazo. Ngoba indlela oyiyo iyona efunakalayo kwizimpo ezilandelayo. Ngoba umuntu once wayishintsha kufana nokuthi ngenze example bazalwane sazongena ezweni. Kufana nokuthi iboss mayikuphatha kabi emsebenzini. Wena bese ufuna ukuthi ushintshe indlela oyiyo. Ufuna ukumesha i-level yeboss ekuphatha kabi. Usuyashintsha wena ukuba uwena. Usufuna ukufana neboss. Ngenze example bazalwane. Ngoba lento oyiyo iyona ezokusiza ukuthi ukwazi ukulwa izimpi ezilandelayo. So your character, it's very important. Don't change your character because of a situation yamanje ezodlula. Ngoba izimpi ziyadlula, kodwa i-character, Christ like character, iyona edingakalayo kwizimpi ezilandelayo. Okusho ukuthi i-character kaKristu ku akufuneki iphele ngenxa yezimpi ohlangabezana nazo. Okusho ukuthi kahle into ezokwakhiwa njengoba sihlangana. Asizile ukuzokwakha umuntu ongeke azabe ne-character kaKristu. Njengoba sihlangene la every Sunday ama home service wahamba every week. Sizokwakha i-character kaKristu kumuntu. Okusho ukuthi kahle noma singahlala 20 years 30 years uthi wena ubala iminyaka mayingakakheki i-character kaKristu kuwe kuyafana nokuthi ku-useless ngenxa yokuthi into equalifyisa umuntu ukuthi abe Christian i-character yakhe. Ile character kaKristu edingakala kuwe as a teenager. Ibonakala esikoleni, ibonakala ekhaya, character kaKristu. Okusho ukuthi kahle njengoba sila asizile ukuzobukana ukuthi wena ugqoke kanjani. Sizokwakha i-character. Okusho ukuthi kahle ngenxa yezimpi wena mawuqeda i-character kaKristu kuwe. Okusho ukuthi awukwazi ukubhekana nezimpi ezilandelayo endleleni. Okusho ukuthi mawungakwazi ukulendela ukubelana nezimpi ezilandelayo ngenxa ye-character yakho. Eshintshile ngenxa yeziphi awusho uzohamba uwe kuthiwa this season uwile kuthiwa mhlawumbe ngenzeka ukuthi mase kushisa mhlawumbe ngoDisemba uzobuya yena umuntu okhonza ngama seasons ngenxa ukuthi akalungisanga lento ye character Christ la character i-character akile nto ethi noma ngabe kuthiwa awukho la usegoli usebenzele egoli kodwa usindiswe la kodwa ikwazi ukukulonda usegoli i-character kaKristu. Ingakho uPeter kwaze kathi wena MP kuJesu kwaze kathi wena ngathi ukhulumisa kwakhe ngoba masuhambe naye uJesu ugcina usufana naye and ugcina usukhulumisa kwakhe. Nathi kufuneka sambe i-character yethu ishintshe singasakhulumisa okwethu kodwa sikhulumisa kaKristu. Funeka senze into nathi uKristu bengayenza. Abantu mabebuka bathene no asimazi uNkulunkulu asikazimbone kodwa siyambona uNkulunkulu ngalomfana. Siyambona uNkulunkulu ngale teenager. Okusho ukuthi i-character ayibuild up i-character ngosuku kodwa i-character ibuild up ngokuhlala kuye uloku ufunda uNkulunkulu. Oh akhona kodwa ama teenager. Ngizothi mina akufuneki ukuthi wena mawuthola leadership uyithole goal. Ufika lapha na sekuthiwa wenza into ongayifundiswanga. I-character kusiza lapho. Amen. Christ like character. Azu uPeter kwale noma esemphiki uJesu kwale noma kathiwa no kunento ekuwe efana nalomuntu esimbambile. Kufuneka kube njalo ukuthi kube khona izimpawu zikaKristu zibe kuwe. Funeka ungagcini ngokuthi wena uya attend siyayibona iregister every week and when ukhona esontweni kodwa ne character I represent insuku ehambile ebandleni.
ngoba akufuneki ukuthi masibuka izinsuku ziningi kodwa uthola ukuthi mawukhuluma awukhulumisi okaKristu ofuna ukuthi yabona lento yempakamo inkinga ngoba umuntu mayephakema akafundiseki. Umuntu ophakeme wazi ukuthi yena uyakwazi ukwenza konke, wazi ukuthi lokho engikwazi ekwanele akekho umunye umuntu ongangitshela beyond. I-character ke-build up ukuthi wena uqale ushaye phansi impakamo ukuze ukwazi ukufundiswa, ngoba imfundisi ilele kutheni wena uyafundiseka yini ukuze ukwazi ukuncipha impakamo. Oh hallelujah. Impakamo iyona into eshayile senza sangakhula enkosini, senza sangafundiseka. Fanele ukuthi bezwa bethena ayi ngathi awuhlabeleli kahle wena. Cela ukwenze example ngathi nje awuhlabeleli kahle kunokhiya ogeja kancane. Usuyoquva into engakazi uyibona. Yabo sengicula kahle kanje nje ngalalela bazalwane ukuthi oh hayi. Nayo ngathi. So into uma uphakeme awukwazi ukufundiseka. Ukwazi okuningi akukho wrong, kodwa kufanele kungaphakami. Kufanele ungaphakami ukuze ukwazi ukutsheneka. Cela ungiphindela le verse bazalwane. Uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho, ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo. Uma umoya wombusi njani? Ungayishiyi indawo. Ungayishiyi indawo. Ithi ngithatha enye indaba eBhayibhelini, lithi iBhayibhelini uDavide eqeda ukunqoba uGoliath namaFilisti, uSawuli wamthatha wambeka eduze kwakhe. Lithi iBhayibhelini bejabula bebuya konqoba amaFilisti noGoliath. Lithi iBhayibhelini bejabula bebuya kojabula. Lithi iBhayibhelini la besifazane bababona besa bejabula, base bekhuluma lamazwi noma behlabelela lamazwi lawa ethene uSawuli unqobe 1000 kanti uDavide unqobe 10,000. Lithi iBhayibhelini akuzwakalanga kahle kuSawuli ngenxa ukuthi uSawuli uyinkosi. Wathi uSawuli lo muntu usengithathelela udumo, okusho ukuthi nesikhundla ngasithatha ngoba usengithathelela udumo. Wangakhona ukumthanda ngenxa ukuthi kunabantu asebaphakamise uDavide kunami ngiyinkosi. Lithi iBhayibhelini maqhubeka lithi uJonathani indodana kaSawuli wamthanda uDavide, wamthanda njengomphefumulo wakhe. Lisho njalo iBhayibheli lithi indodana kaSawuli le ebisifuna ukuzonda uDavide. Lithi iBhayibhelini uJonathani wamthanda uDavide, wamthanda njengomphefumulo wakhe. Kukaningi la uSawuli khona efuna ukubulala uDavide. Lithi iBhayibhelini wakwamgeja ngomkhonto, efuna ukumciba 2 times, efuna ukumciba, efuna ukubulala uDavide ngenxa ukuthi uyabona ukuthi uDavide uzobe inkosi. Lalela lento ilinkaphi lento kuzokhuluma ngayo. uDavide akashonga ukuthi kuma challenges abhekana nawo akambulala uSawuli. Lithi iBhayibhelini wakamfica uSawuli ngelanga esesimene ngabe ngambulala kuso, wathi makube kude nami ukubulala lo gcotshiweyo kaNkulunkulu. Okusho ukuthini? Kunezinto esingesiphase thina njengabantu masifuna ukuhamba sibulala yonke into. Kunezinto esifuneka singayibulali ezizopromote thina, kunezinto efuna singayikhasti kodwa ezizopromote thina. Uthi uDavide makube kude nami ukubulala ogcotshiweyo kaNkulunkulu, noma semfuna ukumbulala kodwa akamfica. Lithi iBhayibhelini wasika umphetho, wasemtshengisa evidence ukuthi ngabe ngikubulalile kodwa ngesaba uNkulunkulu, ngoba akuzona zonke izinto efuneka sibulala ezolungisa icharacter kwisimo esibhekene naso.
Ngoba kunezinto esizishaya kanti zizolungisa icharacter kithi. Kunabantu esizobanyathela sibabulala, asikanti asazi ukuthi bazolungisa thina kusho ukubekezela. Ngoba kwesinye isikhathi khona abantu ufuna ungababulala empilweni yakho ngoba bazolungisa ukubekezela kwakho. Kunabantu abazolwa nawe hayi ngoba ufuna ukubacindezele wena ufuna ukubheka kuNkulunkulu. Uhlabele mhla uthi bhekani kuJesu ngumhlengi wami. Athi ngophiwa amandla. Ngoba kunezinto engafuneki ukuthi yena siyikhaste. Kanti zizosipromote to the next level. Ngoba uNkulunkulu wethu njalo. Mayifuna ukusilungisa uNkulunkulu akathathi lezi zinto esizithandayo thina. uNkulunkulu mayifuna ukusilungisa akasebenzisi labantu abakude nathi usebenzisa abantu abaseduze ngoba lithi iBhayibheli khona into eyisimanga. uNkulunkulu uyena owenza ukuthi yena uSawuli abe nenhliziyo engalunganga kahle emayiqondana noDavid kwabo uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kunezinto ayitwistayo empilweni yakho. Ayitwist empilweni yakho efuna ukulungisa wena. Futhi kulabantu ngoba ukubekezela bazalwane kuzala izinto ezinkulu mawubekezela. Zothi ma teenagers kule ndawo yabekezela bazalwane. Cela siphakame sonke. The most important thing namhlanje besikhuluma ngayo. Lungisa icharacter yakho, lungisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Because le journey yinde. Icharacter iyona ekugweme intweni eziningi. Ngoba kunezinto esingena kuzo, kunezona esingena kuzo, bengafanele singene kuzo. Kunezinto esidlule kuzo ebengafanele zishaye enhlobo. Kodwa once you understand the purpose yakho kuNkulunkulu, uNkulunkulu ziningi izinto afisa ukuzenza ngathi. Kodwa uNkulunkulu ufuna abantu abazohamba bahambe bekuye begxilile, bakhiwe kuye. Icharacter yakho funeka kwesinye isikhathi bathi abantu makuthiwa ngakini kuthiwa kuntshontshiwe bathi yena bangantshontsha bonke kodwa ungakhulumi wena ukhulunyelwe icharacter yakho ukhulunyelwe ukuthi wena ungumKristu. Icharacter a Christ like character iyona efuneka ukukhulumele. Uphila impilo abantu yebo ngeke bakuthande bonke abantu. Kodwa kufakaza amazulu uthi kunento kaNkulunkulu ekuwe. Christ like character. Your character ungaphila ngecharacter uyazi ukuthi yena abantu ade yena ukuthi sifast 40 days and 40 nights abantu ngababeka izandla baphulukiswe ngenxa yecharacter. Character. Icharacter mayihambisana nomthandazo it's very powerful. Ngenze izinto ezinkulu masihlanganisa umthandazo necharacter. Ngiyacela sivale namehlo bazalwane. Ma ungangedlula nje. Soma sweet Lapho babiza abanye awungizwe lapho babiza abanye lapho babiza abanye ukubekezela kuvimbisa
amehlo bengifisa mfundisi kwamalunga singalishilo ithuba lelo. Othi mina Jesu ngiyakudinga namhlanje. Singalishilo lo thuba. Ngenzeka uyi-teenager, ngenzeka ukuthi umuntu omusha. Nangu Jesu ezosiza impilo yakho. Phakamisa isandla sakho nje. Maye khona. Ungasabi ukuza ngaphambili, usiphakamisa isandla sakho woza ngaphambili. Woza ngaphambili. Woza ngaphambili sikhuleke nawe. Bawungizwe nami. Ashaleni uNkulunkulu bazalwane nawe. Ungasabi woza ngaphambili. Lapho babiza abanye. Ungasabi woza ngaphambili. Nangu Jesu impilo yakho. Absakhala sisi. Ungasabi nangu Jesu. Nangu Jesu ezosiza impilo yakho. Nangu uNkulunkulu. Ashaleni uNkulunkulu othizana. Ungasabi nangu Jesu. Nangu Jesu ezophakamisa impilo yakho. Nangu Jesu ezosiza impilo yakho. Baseza bayisha izakhe. Apubabiza abanye. Cela samukele umfundisi umalunga.